ngizala ubaba washona uma 2004 uma wami ubeyikini ubeyihelp yabo besimbona ama weekend 2005 kwashona lo gogo engikhona engihlala naye ozala ubaba yabo ubaba ke beyihlalela la ehlalela khona nomuntu wakhe naye bebengasazwani noma ashone ugogo 2005 ngami ngihlala nogogo ozala uma 2006 ashone naye 2007 sesele nobaba aboshwe naye 2007 yabo so ngahamba ke ngihlala nezihlobo kanjalo into ebengiyenza nje bebengithandela yona ezihlobeni ukuthi ngikhuthele yabo cha ugugu ngamthatha ngihlale naye ukhuthele nje bengeke ufike ukhale ngezitsha mangikhona bengeke ufike ukhale ngendawo engcolile iwashingi yonke leyo nto so bengikhuthele kanjalo ke iniviko Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV. Gama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngumgwenyankomo Sovukazi Mvuleni. Ngintokazi ezalwa Mkhize kahle kahle ngumamsebenzi Ndlela. So today ke sivakashelwe uGugu Cele ubuya kwi-company ebizwa ngokuthi iNivico. Uzosichazela kabanzi ke ukuthi why ekhethe ukuzivakashela. Sawubona kunjani? Siyaphila ninjani sisi? Siyaphila nathi. Ngicela ukwazi amakhaya wakho la usuka khona nala uhlala khona njengamanje. Okay, ngiye ngiyibize nge-inki. Okay, reason why ngiyibiza nge-inki ngizalelwe eNtuzuma kaNozazi Clinic. Umama nobaba bami bebehlala eMatendeni. So ubaba waseMatendeni eNewtown A. Uma originally she's from eNtuzuma, so anginawo amakhaya mhlambe alekude they all around la yabo eThekwini. Ngabuye ke ngahlala kaMashu yabo. Basheshe bangishiya kabazali so ngase ngahamova ngohlala nokhokho wami kwaMashu. Okay. Kwashuba nakhona ngayohlala eNewlands. Yeah, story side nje. Ujikeleze la nje kodwa yonke into yami la. KaMashu iNtuzuma eNanda iseNewlands. Zona indawo engikholele kuzona yakho ngiyibiza nge-inki. Oh, okay. So ngicela ukwazi ke ngenkampani ungichazele nje kusuka eqaleni kwayo nanokuthi why nibize ngaleli gama ngifuna ukwazi ngayo ukuthi yenzani nenzani and nisiza abantu abanjani nje zonke lezo zinto. Okay, igama lenkampani iNivico ngizoza story sakho ngifuna ukuqala ngichaze ukuthi sizaleke kanjani yabo. So iNivico Deep Cleaning Services ngikhule njengoba ngisho ukuthi ngasheshe ngashiya abazali so bengihamba ngihlala nezihlobo. Into eyenza ukuthi kube lula kumina ezihlobeni yabo ngoba bengikhuthele yabo. So izinto bengahambi kahle empilweni yami bengiyibuza ukuthi why ngafika shona ngikhule ngihlala nogogo ozala ubaba washona uma 2004 uma wami ubeyikini ubeyihelp yabo besimbona ama weekend 2005 kwashona lo gogo engikhole ngihlala naye ozala ubaba yabo ubaba ke beyihlalela la ehlalela khona nomuntu wakhe naye bebengasazwani noma ashone ugogo 2005 ngami ngihlala nogogo ozala uma 2006 ashone naye 2007 sesele nobaba aboshwe naye 2007 yabo. So ngahamba ke ngihlala nezihlobo kanjalo into ebengiyenza nje bebengithandela yona ezihlobeni ukuthi ngikhuthele yabo. Cha ugugu ngamthatha ngihlale naye ukhuthele nje bengeke ufike ukhale ngezitsha mangikhona bengeke ufike ukhale ngendawo engcolile iwashingi yonke leyo nto so bengikhuthele kanjalo ke. iNivico ke iqhamuke kanjalo iNivico igama lithi Nivico it's Noctula Innocentia Vico isithakazelo sakaCele uVico yami. So ama initials ama lawo NI uVico isithakazelo sakaCele. Oh, okay. Yeah, iqhamuke kanjalo. Why ucabangile ukuthi ufaka uma kwi-company yakho? Okay, mfethu njengoba ngikhothele kanje ingenxa yakhe. Wangifundisa before ngishiye nje into angishiya nayo ukuthi indawo ohleli kuyona kumele ngaso sonke isikhathi ihlanzeke nawe umuntu. Ngisho noma ngabe kuthiwa onazi impahla wehleze ngitshela kanje ngisho noma kuthiwa ugqoka izingubo ezintsha kodwa enza sure ukuthi clean. Ngisho noma ngabe kuthiwa clean akukho mina ngikholela emjondolo. Ngisho noma ngabe kuthiwa mfethu clean akukho kuhle kodwa kumele ngaso sonke isikhathi kube clean. Noma ngabe kuthiwa umuntu umuntu ofikayo afike espacini eshawa umoya yabo indlela engikholiswe ngayo leyo. So ke ni cleaner indlela enicleanayo kahle kahle? Kahle kahle thina asiclean ngokomthetho siyakhuculula. Okay. Siyakhuculula. So yonke into ongayiboni endlini ukuthi ingcolile thina sofike siyibone ukuthi ingcolile. Screen osofa, imbhede, izindlu, mothenga umuzi omusha mhlawumbe awukwazi ukuthi ungathenga umuzi omusha mfethu ungawuclean 100% before uhlale khona yabo leyo nto because kunemoya yalabantu ade behlala khona before yabo kunama sicknesses engawazi enzowafica khona
yabo. So manje nenze sure ukuthi umuzi niyawukhoculula, not just normal cleaning. Niyawukhoculula, we pay attention to every detail thina endlini. Okay. Yabo leyo nto. Njengoba nibonile nje ukuthi ngikhipha nezinto lapha phezulu, bengazi ukuthi ziyakhishwa. Osofa, imbhede. Imbhede abantu abaningi into abangayazi, uthola umbhede wakho usunezimbungulu. Izimbungulu kuyenzeka zifike nomuntu, but umbhede uyazakhela wona izimbungulu ngobani awuwashi. So ukupreventa lokho ukuthi uwashe umbhede wakho every after 6 months. Yabo, ngisho ngakclean endlini, ulala embhedeni uyajuluka. Umzimba wakho ukhipha ama-dead skin cells, ama-dead mites. Zonke lezo zinto lezo zizona ezidala izimbungulu. Abantu ngiyazi bahlezi beyibuza ukuthi izimbungulu zidalwa yini ngoba kwami ku-clean. Kwaye nawe ngisho u-clean, mawusulele nje uspend isikhathi esiningi abulele. So umzimba lo is dead skin cell, kuyangena embhedeni, kungcolisa umbhede, kugcina sekudala izimbungulu. So ama-chemicals eniwasebenzisayo okucleana singayitholela nathi esitolo noma ninawenu eniwasebenzisayo enazi ukuthi a-right for ukucleana lezi zinto lezo kade uzibala? Ama-chemicals amanye siwasebenzisayo siyawathenga ey'tolo ey'jwayelekile, amanye siya-outsource cause a-special for iy'ndawo ezi-special. So umuntu uma yethi yes ngiya-understand ukuthi niyacleana but mina ngicela lawo ama-chemicals lawo a-special, ngivumelekile ukuthi nimnikeze azenzele or animnikeze kwasanhlobo? Okay, ngisho ubungozi babo ukuthi ubungozi kangakanani? Okay, ubungozi okay, ama-chemicals esebenzisana nawo akhona ahash, yabo, asiwadayisi lawo. La dayise ey'tolo, umuntu angakaze ahambe ayithengela, sinankinga nalokho. Okay. Lawa amanye nje ahashi asiwadayisi aseceleni, la amanye atholakala ey'tolo. Niyafika nje ekhaya umuntu nimenzele? Siyamenzela, futhi anginankinga nokwashare. Sazowenza nama-videos ngibakhombisa ama-tips okuclean abantu, yabo. Okay. So umuntu okwenye i-province niyahamba niye kuyena noma nigcina noma okwamanje nisala? Mungenayo inkinga nokukhokha mfethu, asinankinga nokuza. Oh, okay. Yeah, mungenayo inkinga nokukhokha, asinayo inkinga nokuza nathi, yabo. So siyazi ukuthi iziningi iy'nkampani ezenza umsebenzi ocishe ufana nowakho. Sure. Nina nihluke ngani? Yini le othi yes bakhona nabanye ngiyavuma but abenzi ngale ndlela, thina sihluke ngalokhu nangalokhu nangalokhu? Okay, firstly number 1, iy'nkampani ey'ningi ey'cleanayo zijaha isikhathi. Yabo, umuntu ocleanayo nesikhathi sakhe sokungena nesikhathi sakhe sokuphuma. Thina sijaha isikhathi, sijaha ukwenza umsebenzi ngendlela. Abo nje ngiyenza ngifike emzini nomuntu ngispende 12 hours ngoba ngisuke ngiyibona lento engiyifunayo mina ukuthi akaphuma. Asidayisa i-cleaning kuphela, sidayisha i-fresh start, yabo. Ukuthi mawufika emzini wakho mfethu, makade kukhona thina, kube ngathi ungena ezulwini. Yayibona leyo nto. Ufile ngathi you in heaven kodwa kwakho ngenxa yobuclean nesmell ozobe usizo. Usho ukuthi hayi kwaze kwaclean usofa wakho, usuclean, ucarpet wakho, okushaya umoya, phezulu kusilingi akho dust, amashendeliya aclean, sithinta yonke into esendlini thina ayikho into esingayithinta ema-clean. Yabo, ezinye iy'nkampani bayamopha, bashanele, basula amatafula, kuthinta ithwe lapha nalapha, yabo. Thina siyakhipha ngisho kwamakhabethi, izitsha siyikhiphe siyibeke eceleni. Ngeke ubuyisele isitsha esingcolile sesihlala idust phakathi ekhabethini. Yabo leyo nto. Noma ngingayiwashi izitsha, but khona imizamo engiye ngiyenze. Yabo, for ukuthi ikhabethe lakho lihleli liclean. Mawubhizi awube naso isikhathi kakhulu sokucleana mfethu ngendlela efanele. Yabo leyo nto. Thina sikhipha ngisho ama-toilet la ama-seats siwakhiphe, siwakurufe, siwawashe. Bese siyabuyisela 100% clean. Asiclean futhi kuphela siya-disinfect ngaphezulu kwalokho. Yabo, we pay attention to every detail. We clean beyond cleaning. We don't just clean, we offer you a fresh start. Okay. Yeah. So mhlambe ngabe kwamanje usazimele noma khona ama-branch noma usawedwa? Okwamanje mfethu ngisazimele, but in the long run mfethu ngiyafisa ukuthi sibe nama-branch i-South Africa yonke, sibe nabantu abazosebenza eNivico abayimisele abawuthandayo umsebenzi wethu ngoba kunzima nokuthola abasebenzi futhi abazodedicate kule nto. I-cleaning ungayibuka ilula ngehla, mase uyenza inzima. Okay. Yabo, udinga nothando layo. Yeah. So nitholakala kuphi ke ey'nkundleni zokuxhumana? Sikhona. Cellphone number? Okay, ey'nkundleni zokuxhumana sikhona ku-social media, ku-Facebook, igama ngangisanda kuqala vele nokurejista nenkampani. So ibizwa ngoNokuthula Innocentia Vilca, only ku-Facebook.
Then the other social media platforms, Nivico Deep Cleaning Services. Univico. Nivico. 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 Noma ngathi NIVico. Khona Okay. kuzoba lula ya. Nivico Deep Cleaning. Okay. Ko wonke TikTok, Instagram Nivico Deep Cleaning. Number? It's 081 4980156. 081 4980156. Okay. Mhlawumbe ngabe maphi ama-challenges oke wabhekana nawo? Mhlawumbe uthola ukuthi wenzile, mhlawumbe uwashile umbhede, ya. Kodwa ubusungcole ngale ndlela ukuthi ngisho nemizamo yakho uzamile, kodwa still kusakhona lawa ama-stain lawa asele angafuni ukusuka, a-strong, nje aqinile. So maphi amanye ama-challenges oke wabhekana nawo? Uthi uyayiclean into kodwa yes, ungeneli. Okay, sinesinye slogan futhi esithi okuhlula amadoda kuyabikwa kodwa okuhlula thina kuyalahlwa. So mesihlulekile thina ngoba usufika ekugcineni. So engasekho into ezokwenziwa kumele uyilahle. Okay. So ngicela uphendule inamba. It's 081 4980156. Okay. 081 4980156. Ngiyabonga kakhulu, mina zongisho ungiklinele niki. Noma ngabe yini efuna ngiclean singaqala nje ngosofa wakho ohlele kuwona uPinky. Okay. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Alright, sharp, thanks. Buka lapha ekhaya nizizwele nana ukuthi khamba kanjani, inamba ke uyikhiphile. La etholakala khona enkundleni zokuxhumana ushilo. So ngiyathemba ukuthi lapha ekhaya ngiyazi akukho clean kuphelele. So ungambiza nje ezazokukhucululela endlini. Kodwa mawuhlele endaweni eclean, mhlawumbe kube usheshe ulapheke. Kodwa mayivele ingcolile angeke shem. Ungawadla amaphilisi, ungayenzani uyenzeni kodwa uhlele endaweni engcolile uzogula kakhulu. So kuhle ukuthi uhlale endaweni ehlanzekile. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black